ulimo noma yini bengafuni ukuqonda nje ngoba lithinte leli bhathini lonyazi ngoba leli bhathini luNkulunkulu. Amen. Amen. Ngithi baba wami cha khuleka. Uyabona ke manje mangabe ungakazi uqhoshe ufuna uqhoshe itheni zakho ngoba uNkulunkulu kwembethe noma ngathi uyisitha kunencwadi la ethi ngiyakuba isitha ngoba izitha kuwe. Njengamanje baba unyazi lukwembethe wenza into enkulu wakhanyisa umuzi wasebuhleni. Kodwa abantu bazocabanga ukuthi hayi bukhanyisa nje ugesi. Hayi bungakhanyisa ugesi. Bukhanyisa impilo yakho. Ukuthi lapha ekhaya kuzoqhakaza ngoshembe unyazi lwezulu. Amen. Bazoze babuze ukuthi hawu le ndoda itholakala kanjani? Ngoba ihamba iphinyanga. Kodwa wena wazi ukuthi uvikele unyazi lwezulu. Amen. Ake qinise nganansi indaba. Ngithi beku 2017 no 2018 umfundisi uMakhayisa umvangeli uyasimema ngangisasebenza naye lapha ya ekhongela. Usiyasimema uthi inhlansuthi ngiyacela abafowethu ukuthi ngihambe nani ngoLwesihlanu siya ezweni lakithi kwamaphumulo kodwa la siya khona siye Great Town. Ngifuna siyotshala ushembe. Uma sifika lapha usethi hayi asidlule eMeyi. Angano khona yini esihlalweni liyameya imeya kwaNgubane. Cabanga ukuthi biphethe umasipala waseMvodi mangaphazama. Uma ifika ichaza lemeya ithi hey Nazaretha ngiyabonga ukuba ngihlanganyele kanye nani. Ngoba kube beningekho ngaba ngikho. Ethi ngibonga into yodwa ngibonga lo mvangeli okuyena ongithatha wangikhombisa ushembe. Mina ushembe bengihleze nje ngimbona ngingam-understand ukuthi usebenza kanjani nabantu. Ngizothi uNkulunkulu kodwa ngingazi uNkulunkulu bakhe ukuthi buqhamukaphi. Uthi le ndoda kaMakhaya yafika lapha emzini wakithi. Yathi meya lapha emakhabeleni uzushembe unyazi lwezulu. Silakhela umuzi. Bese ngajabula meya njengoba ubaba eza ngo1 day nawe ube khona njengemeya yethu. Wayesethi umeya cha impela nami ngiyafuna ukulibona lolu nyazi. Wase ngo1 day wafika walibona unyazi. Uma xoxo lapha kuthiwa lo muzi akakapheli. Ofuna ukuthatha isibusiso akathatha isibusiso kulomuzi. Yathula lensizwa kaNgubane yathi mina isiphi isibusiso engasithatha la. Yayisithi hawu lo muzi awubiyiwe. Hayi yasithi mvangeli ngicela ukuthatha lo muzi wonke ngizokhipha imali ephaketheni labo ngubiyi. Amen. Yayisihambe eGreat Town yabuya nocingo yabuya nezingodi yawubiya wonke umuzi kaShembe unyazi lwezulu. Uthe phatha kanti ngalezo insuku bayamfuna bamdinga ephansi ethuneni. Uthi uthe hamba eGreat Town ngapha eMantimatolo basebemvala umeya. Bathi bebemvala washo ukuthi uhamba ngemoto ephilayo uthi ayikho inhlobo yeinhlamvu nezibhameza engakhali ziqonde kuye. Uthi washona ngapha azeshona phansi imoto endaweni engafanele ngenhlanhla balance azophuma emgoqweni omkhulu yanqamula yabaleka lamadodela ngenhlanhla yaziyaphunyuka. Yabizwa eThekwini. Ithe iseThekwini bathi bayidudula ngebhamu yasinda. Uma ibuyize ekhaya sekudlula insukwana sethintwa umama wekhaya uthi baba ngivuka nephupho la angilazi lichaza ukuthini. Uthi baba ngibonela Shembe esasiye kuyo unyazi lwezulu. Uthi hayi tshela umkhwanyana wakho ukuthi ngeke azabe nenkinga mina ngihlezi kuye ngimambathile. Uthi wabi umuzi wami ufuna lazi ukuthi naye ngibiyela izitha kuye. Ngeke thithwe lutho. Amen. Amen. Yilelo gama baba engisukuma nalo ukuthi hayi baba uthinta indaba enkulu athinta unyazi uNkulunkulu wangampela inkosi biselekuzwile. Amen. Okay.